Awuthi ngibavala umlomo kokugcina-ke wemvelase mhlengemali. Njengoba wazi nje ukuthi angisiyena umfana owande emlonyeni kakhulu, ngibhova elincane mina. Awuthi-ke ngikuthintele lapha emuva khona ngizobavala umlomo kokugcina-ke ngci namhlanje. Awulale nanakho. Ngizothumelela i-SMS ulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe inamba yakho ngizothumelela i-SMS ulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe inamba yakho ngizothumelela i-SMS no ulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe inamba yakho ngizothumelela i-SMS no ulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe inamba yakho sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikuma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikunu noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa inkemane ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikoma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza ngizothumelela i-SMS no ulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithophe namba ngicela ungisize ungiyekise utshwala ngijabanga bengisala ukuthi ngubani Nkosi yami ngicela ungisize ungiyekise utshwala ngijabanga bengisala ukuthi ngubani ukuthi ngubani ukuthi ngubani ngijabanga bengisala ukuthi ngubani ukuthi ngubani ukuthi ngubani ngijabanga bengisala ukuthi ngubani Nkosi yami ngicela ungisize ungiyekise utshwala ngijabanga bengisala ukuthi ngubani Ungishiyile unontando nethemba wangishiya ngingenalutho nginethemba wangishiya.